Kahle kahle bafethu, into engiyishoyo la ukuthi awubheke ukuthi ufundani, uNkulunkulu kulethelani. Empeleni ama choices thina esiwenzayo kusukela kuthina engqondweni yethu, ngemicabango yethu, ukuthi sicabangani. Leyo mcabango leyo iphenduka izenzo. Emva kokuthi leyo mcabango iphenduka izenzo, lezo zenzo zidala imiphumela, imiphumela idala okuhle noma okubi. Akawubheke-ke bafethu, akawubheke ukuthi imicabango yakho kahle kahle injani, ikhulile kodwa isikhulile imicabango yakho, ikhulile imicabango yakho.